Sanibonani maqhawe. Igama nguChristopher Sibongo kaNdlela. Ngokuhlala ngihlala la eFreedom Park. Kodwa ke ngathengela umama umuzi e-Orange Farm. So ngibizwe umuntu kaKhumalo wathi ke ngivakashele la ekhaya. Ngithe uma sengivakashele la ekhaya ngachazela ubaba ku-one on one iy'nkinga engibhekene nazo ngamchazela wase ngitshela ukuthi ikuphi engingakuthatha. So ngiye ngathenga ilitshe lokubethela, ngathenga nesiwasho lesi esibomvu ngathi usawoti. Ngolwesine loluya elamdlula, last of last week ngolwesine, ngangila ekhaya and then losine lo siphuma kuye. Oh, before ngafike ngabethela, ngafaka ngolwesine lo ngisuka ngalo la and then kwathi ngolwesine lo siphuma kuye kwaphuma isilwane lapha ekhaya. Sithe sivuka kulwesine sisiphezele ingane esikolweni, sathola isilwane lesi sila esiphethe njengamanje. Nami ngingasazi. Ngithe ngimangifona bathi angize naso la ekhaya bazokwazi basibona. Ngithi-ke ayi, amen, hayi, imisebenzi yabonakala.